yonke into yami on point lapha. It just happened ukuthi kwangalona usuku lami. Ijaji kumele ithi ngithanda lo angithandi lo. You have to accept it's competition. Ayikho bad blood. Kwabe into kanjalo. Wena waba happy nge-performance yakho everything. Ngangikho. I was super. Even iround ongayiwinanga wawenze ngendlela ogculiseka. Ukubona uma uthi ugculisekile kodwa umuntu okujaja akagculisekanga. Awawina-ke into kanjalo ngoba phela nala kuzokwenzeka same thing. Na ubona ukuthi yini ozoyisuza ngaphandle ukuthi ufune kuba the last man standing because they can only be one man standing, one last man standing, but ukhona omunye umuntu ongazifila ngazuthi uwinile ngaphezulu kwalo muntu osalile kwathiwa win last man standing ngenxa yokuthi yena ufike la wabona enye into angayizuza. Wona ubona ukuthi le shandisi le uyini osuyiwinile already ngoba iphasi yakho namhlanje kubuye kuzorapha ngoba ueli njengamanje uyangishutha. Ngicabanga ukuthi mongishutha uyiposta lento. Mawuyiposta lento ngizobona umuntu ongangazi ozofuna ukungazi ngoba iwini yokuqala le. Iwini yesibili lapha khona uDJ Switch. Kukhona uMesh Beats. Abakaze bangibona. Bazobeqala ukungibona. Mengingawinanga i-competition ngawina inhliziyo yoyedwa. Iwini le. La kunama rappers amaningi. In future ngaba masters mina ngingakayi indawo. Mengibonile wayithanda into engiyenzayo. Maybe in future mina ngobe sengisizoyena. So you never know ukuthi ubani okhona njengamanje la ongakusiza in future. So la ukhona zimisele wena wenze sure ukuthi wenza into yakho to i-level best yakho. For it. Akukho kunye ukudlula lokho. Ngicela. Any questions noma usufuna ngiphendule i-camera ngibhekise kuwena? No, sengifuna ukubuza ukuthi mhlawumbe uzokhiphani noma ukhipheni. Angeke ngikhiphile lutho. I'm just working on my album. Ngicabanga ukudropa ngabo August. July. UJuly alright kahle kahle. Yabo ngabo July nje ngicabanga. It's 2 months from now. May man. May, June, July. Yeah. Ngabo July ngicabanga ukudropele i-album ngiyiphushe ngendlela yami ezobenefitisa mina. Yini igama layo? Getho Nendlala. Getho Nendlala. Yes. Are we looking forward to yona mfethu? Ubani umuntu mhlawumbe esimaziyo nesingamazi official team? I feel like ukuthi baningi kakhulu. Kodwa odumile limaziyo because seKZN Musicaholic. Musicaholic is part of the album. Okay. Abanye ngiqala ukwazi umuntu owayekade eke studio ngesikhathi le usanda kuhlisho khosini. Waya e-studio noMusicaholic kulezi insuku lezo. Leyo ngoma ngagcina ngayizwa ngiyona le. Iyona. Yithatha isikhathi. Ngiyayithanda i-discipline yakho ngoba mhlawumbe sengino 3 to 4 years ngikwazi. Wazi ukuthi ikhona ingoma kodwa ingazi ngoba ngiqala ukwazi. Ngaye page lakho ngafica uposte ukuthi buse studio noMusicaholic. Ngangisanda ukwazi lapho. Ozokwade uneberry okhosini. Yeah. So ngiyayithanda lo discipline ukuthi sonke lesikhathi sizowakhipha i-EP kodwa leyo ngoma leyo wayibona ngingakabi isikhathi. Akungasona isikhathi yayinkulu kunami dog. Yayinkulu kunami. Kwesinye isikhathi kumele ukwazi ukuzibona ulaphi ingoma ilaphi kuna nomuntu omfakile ulaphi because ingoma ngangayikhipha injiya. But mind you ukuthi ichorus ishawura kuphela. But ungena kwaMusicaholic kwayi-elevate kakhulu ingoma. So lokho ngabona ukuthi uyenza ngi-anticipate ukuthi akenzi lento ebengitshe club uyayenza ukuthi ushaya i-chorus. Akashaya i-chorus. Vele nonke nilindele lokho. That's why mina ngilexile ukuthi ngidinga kulo nto. U16 bars wakhe waMusicaholic dog. uMusicaholic uyezwakala ukuthi wakwa rapper. Uyarapper vele. Urapper sakucula. Yeah. Lo muntu wakwazi ukufaka amabhazi ecula. So cabanga lo muntu ezokupha 16 bars. It means ukuthi wena uchaze lento le kade wena ufuna ukuyichaza kodwa wayichaza ngokucula yini. So ngangifuna leyo nto ngokuthi yami. So that's why ngikiphelile. Umuphi mhlawumbe umuntu ozomplaga so mhlawumbe oyintwana nje yase PMB wangakini osho ukuthi ha lentwana masiqeda isigele noma mhlawumbe lentwana mangasithola i-studio ne-screen noma mhlawumbe wena mase ube ne-access to umuntu ongayirekhodisa lentwana bazoyibona noma mase mhlawumbe uyifaka kwi-event season yakho mhlawumbe sifike lapha ePMB sofike siyibone lentwana siblani. Zikhona intwana zami sengiyiplugile. Ngake ngenza ingoma ethi Woza MP. Betha ama-rap amaningi. Yaphuma maybe 2 years back. Lapho ngaplaga u-Ace Malinga. Yami yangasekhanga. Mase kuba uPrado. Njengamanje uPrado ngiyasho namanje. uPrado
eMaritzburg mekukhulunywa nge-rap Sure. Prado is next. Sure. Kodwa angimpush forward ngenxa yani ngifuna ukuthi okunye ayifundele yena mina ngimsize laphana. Njengamanje nje kade ngimnikeze iplug wadlala kokhosini kwisikhathi so5 wagcina number 1. That's dope. Ngayishayela izandla intwana ngazintwana ihamba kahle line yakho. So njengamanje uyena umuntu engimbonayo ukuthi yabo emva kwami uyena. Futhi namanje mhlawumbe angangidlula mina I don't mind. As long as kukhona owangasekhaya owenza kangcono let's do. That's dope. That's dope. Yeah. So uPrado ningambona uAce ningambona menifike eMaritzburg izona intwana engisho ukuthi okay. Mesikhuluma ngokurapper ngoba mina ngiyarapper ngikwenzi lokunye Sure. okwenziwa njengamanje izona intwana enizobhena izibona. Siyasho.